Mhlawumbe ngingaqala ukukhuluma ngoba ngeze kuba mude imbangi ngiyabona zingithumelela ngomoya. Siwisa nabatende lapho ecabanga ngizoyiyeka lento. Siwisa itende. Wena wisa Hoza kululeko. Hoza kululeko. Hoza kululeko. Akeze kuba muzela kamnandi. Ufuma nomona nuthi sengizothi ngithi wangkhuzela kamnandi wangkhuzela kamnandi wangkhuzela kamnandi sengiyoqeda naye umntwana ntangana. Kodwa nje lilonke ngizokhuleka ngibingelele kakhulu lapha emachubeni. Ngizothi-ke kaShezi kaDlaba kazokufa mntanethu cha nakho kowawucelile ngana kwethu ngize ngakwengeza ngaphezulu. Ngize ngakwengeza iqhikiza lengipopolake liyangibuka ngoba lithi malibuka ilisti kukhona izinto ezingaveli. Mhlawumbe umuntu akaqala kuveze ukuthi siyathokoza sike saxabana lapha noMashezi sibanga intwanyana ke ezithile naye. Sebekhulumile-ke ngiyabonga kakhulu kumama ukaKhumalo lapha umama uJele. Usengiyalelile kakhulukazi abesifazane abasafuna ukuqoma. Nase beqomile ukuthi mawusuyintombi uqomile uyiphatha kanjani, ukhuluma kanjani, ugqoka kanjani, uyimixa nobani. Uma kuthiwa kuya ngokuthi ubani uhamba nobani uhamba endaweni enjani into enjalo esizobiza ukuthi kumntakwethu khona sebenze lokhu bemhlohla befuna ukuthi afane nabo kanti akasafani nabo. Lento yokuthi ngimsuse kwabanye ngizomlinganisa nami iyodwa ithi ngifuna ukumfanisa nomuzwa kwethu kwaDotisana ohlonipheke ngohlobo oluyizimanga. Manje ke naye ngiyabonga kakhulu Dlaba into kukhona into engayisho lapha ku Facebook engangithi ngiyothi nje kuyena mntanethu ngisacela ukuthi ngaleli iphuthe engibona ulenza uthi kuyoyithola. Ngathi mangimthole ngiphendula ngenkani. Egoloza ngithi ngiyamsola ngamaphutha akhe ngavele ngasho fast ngathi asiyeke. Ngangayile kuyena mina ukuthi ngiyothi asiyeke. Ngangiyothi mina kuyena mntanethu kusenamabathe endleleni owenza ngayo. Wayesengiphendula ngendlela ethile wavele ngathini mina? Futhi ngangithi asiyeke nje wangempela ngoba ngangibona ngathi ngeke ngikwazi ukuthandana nenye indoda. Emveni kwalokho umntakwethu wayishaya Nkosi yami. Wayishaya waze waquleka uDala. Udala uthe mayishaya sequlekile ngabona nami cha hayi bakithi ngeke kusho ukuthi umntwana ulibonile iphutha. Ngashayeka nami ngabuya ngathi Dali hawu ngiyaxolisa ngana kwethu sengithathe ngamawana xola woza. Kodwa kakhulu ngicela ukubonga abantu abasibukelayo kusukela ngaqala le ntombi ngiyibuka nje bakithi ngiyithandile. Ngasho abantu bezwe ukuthi ngiyasithanda lesasibhuka bhuka. Athi mina kodwa Nkosi yami ngisacela ukuthi le tomato sauce bangeseka abantu yakholoza yaze yavuma. Namhlanje ngizoyifanisa nodadewethu bangakithi ngithe ekuhambeni kwayo ayinyathele kanje ngifike nomalume lapha ngifike no-anti ngifike nomame nabashana balapha ngizoyinikeza nje uthando. Siyabonga kakhulu Mashezi. Sengazuthi-ke uNkulunkulu angakukhulisa akwandise akuphakamise mntanethu konke-ke okunye bese kwenzeka ngendlela yakhona. Sengigcina ngicela ukubonga nje iNingizimu Afrika yonke kubo bonke abantu abasibukayo live emapage nonke akhona ngoxhaso nothando abasinikeze lona. Lenkosazane konke okulapha kuthengwe ngabantu. Ukudla
okuzodliwa lapha kunenkomo lapha ezimbili enye siyithole mushroom siyithole mahala enye siyithole kubaba uNongcamela le eSouth Coast inkomo futhi usinikeze mahala ukudla okuzodliwa lapha sikuthole mahala nomnewethu lapha uwandile kaGcaba wasipha 20,000 wathi mavunda khokhela ama-artist khokhela ama-artist azobe khona nawo ama-artist athi ngeke ukwazi usikhokhela 20,000 sibakhulu thina okungenani sinikeze 1,000 ngapetrol ukwenzela ukuthi sifike nawo futhi afike mahala ama-artist engifuna ukuthi-ke ngithi bafowethu siyabonga kakhulu ngemnikelo yenu ngiyethemba ukuthi anizukungiphilisa kabi lapha kuKashezi nithi hey wamlotholelwa yithina wena kodwa-ke ngiyafuna ukuyivala Phungula modelikazi ngiyivale ngokuthi ubani omunye enimaziyo owake walotholelwa yisizwe hayi ukhona asimazi thina kuwukuthi ngeke ngisho phethu ubani kodwa-ke mina naye-ke sesikanjena Valemnyama Mashezi umavundla ufuna ukuzala imeya. Hawu, Valemnyama usefuna ukuzala iloya. Hala, sefuna uthanda umuntu. Siyabonga kakhulu Mgoqozi, sibonga kakhulu ko-MC abakhona. Ngenxa yesikhathi bengisangasho okuningi okunye siyokusho emveni kwalapho khona nabe indaba abasazosibuza imibuzo kukhona nabathi i-content le noma iqiniso sesawuphendula kudala lo mbuzo angicabanga uzolokhu siphendulana nento eyodwa bakithi sesidlule lapho kaDlaba ake nithi akangibuke phela kancane umntakwethu anithi akangibuke phela udala msutheni hawu ulikamela ngishut mntakwethu namanje ngifuna ukuphinde ngisho abantu bezwa ngiyakuthanda ngalakwethu sazophinde kuvikele sibonge futhi nabo bonke laba abakwengeme ebebelokhu bekuyala nje ongamthembu Nkosi yami bekutshela ukuthi cha mntanethu uma isiqinise ikhanda kanjena-ke indoda wena-ke phuma ngapha uphume ngapha babhala ama-essay makuthiwa ngiyaphosta bonke bazoxolisa nengingabazi ngaze ngagcina ngixolela igushi-ke sengivala ayikho igushi ikavela futhi nayo ayikho Ngizulu-ke lapha. Ngicela ukuxolisa-ke lapha kwabasekhwelami ngesizathu nje sisodwa bakithi zimbili izathu ezenza ukuthi ngingayithengi igushi nekavela. Isizathu sokuqala ngiyalwe abanewethu abadala bathi intombi wayithengela okwasezinyaweni yahamba. Okwesibili-ke engicabanga ukuthi kubaluleke kakhulu kunakho konke yilokho ukuthi kunabafanyana namantombazanyana amancane aseqala ukuyithanda le ndlela esenze ngayo athi nawo ekhuleni kwawo ayafisa ukuyenza lento angifisi uma kukhona umuntu ofuna ukwenza lento abe sethi yabiza angifuni kube khona umuntu ozothi hayi ngabe ngiyayenza kodwa mina ngifani noMavundla angifuni kube khona umuntu ozothi mayiqoma kuthiwa akaqomanga ngoba igushi ibingani ibingekho so kubalulekile ukuthi lento siyenze nanoma ubani ocabanga ukuyenza kube lula ukuthi anganjani angayenza umntakwethu uyazi ukuthi mina ngamthengela mina igushi so ngiyomthengela igushi kunegushi vele ngimphathele yona ntambama Athuthela manje kwimbangi zonke imbangi zama isale seyixola manje uKashezi useyothothoza lapha ya watothisana angena la